Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Owezempilo wamkele umnikelo waseJalimane, uJiyane uphumele obala ngokweseke MK, kanti usephenduke isigqila sezocansi owake wahlengulwa. Izindaba ze1KZNTV uzifundelwa uSiyabonga wakaduma ninabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ungqongqoshe wezempilo KwaZulu-Natal uNomagugu Simelane uthi uxhaso oluvela ezweni laseJalimane luzobamba elikhulu iqhaza ekuhambiseni izinsiza eziphathelene nezempilo emphakathini. Usho kanje kuhlelo lokwamukela ngokusemthethweni lezi zinsiza ezingomahamba nendlwane zemtholampilo ezibalelwa ke ema-46. uSimelane uthi banqume ukulenzela elokishini laseSobantu ngoba ke lingaphansi kwesifunda uMgungundlovu okuyilapho kwatholakala khona umuntu oqala kulesifundazwe owayekade ke ehaqwe ubhubhane lokuvethe. Umnyango wezempilo kuzwelonke wamukele ngokusemthethweni izinsiza ezingomahamba nendlwane emtholampilo ezingumnikelo ovela ezweni laseGermany. Ungqongqoshe kulomnyango kuzwelonke uJoe Phahla uthi lo mnikelo ubamba iqhaza elikhulu ngesikhathi seCovid-19 kuleli. Ebaluleke kakhulu. It's the donation from the government yaseGermany. That's why it's the MEC ambassador of Germany here in South Africa. Donation ebasinikeze yona was firstly to help us ukulwa nesifo se-COVID. Isikhathi silwana nesifo legciwane le-COVID sinenkinga kakhulu in terms of vaccination program kubantu abasha. Basilekelela ama equipment amaningi are relevant for vaccination program. Bafunda futhi the program abantu abasha promote vaccination through ikiredi program. Inxusa laseGermany elizinze kuleli lithi wonke umuntu kumele asizakale ngezempilo. We have a very strong relation between South Africa and Germany. We cooperate in many areas. One of these areas is the health sector. So that is why I'm very happy to be here today in Sobantu. I think it is a very important project, a very important program to give health services to people in the communities, also to people who cannot go to hospitals in cities, but who need the health services on the ground. Ungqongqoshe womnyango wezempilo KwaZulu-Natal uNomagugu Simelane uthi uhlelo ikiredi seligxile kwizinhlaka ezahlukene kwezempilo. Odokotela abasebenza khona, odokotela abancane, onesi abasebenzayo bancane, ama-community advocates nawo mancane. And into eyenza ukuthi sifocus lapho ngoba abantu abasha bayabadinga abantu abakwazi ukukhuluma nabo ngelanguage abayi-understandayo so that bazwane. Uma ngabe ukhuluma nami, eyami tsotsitali nelanguage yabantu abasha iziwa ontanga bami. Kodwa uma sengikhuluma nalabo abasha bekhuluma olunye ulimi bona ba-understandana kulona. Kubalulekile ukuthi umphakathi uprotecte abasebenzi bezempilo uma beze kubona, kodwa kubalulekile nokuthi baprotecte imoto ne-equipment ngoba uma bengabaprotect labo bantu bengayi-protect ne-equipment nohulumeni ugcine ngenawo amandla ekulokethenga ngaso sonke isikhathi. Uyabona le attitude yokuthi imoto kahulumeni therefore uhulumeni uzoba nayo imali noma itshontshwa bese siyathula siwumphakathi, iyona ezokwenza ukuthi sigcine singasenawo ama-mobile clinics, singasenawo ama-ambulances ngoba abantu bendawo abatshontsha iy'moto zethu bayaziwe emphakathini kodwa umphakathi awusho lutho ngalokho. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda ngiseSobantu Mgungundlovu. Loyo owake waba ngunobhala jikelele kanjalo nohlalo we-IFP uDkt Ziba Jiyane uthi ukujoyina kwakhe iqembu le-MK Party inhloso akusikona ukujaha izikhundla kodwa ke ukholwa ukuthi izingwevu zepolitiki zakuleli zisadingeka. Ekhuluma kwingxoxo ekhethekile nethimba lezindaba uveza ukuthi amava akhe azolekelela kakhulu kwi-MK Party njengoba enza kuyiqembu le-IFP ngenkathi linqoba isifundazwe KwaZulu-Natal ngonyaka u1994. Ingwevu kwezepolitiki nesisebenze namaqembu amaningi ezepolitiki kuleli uDkt Ziba Jiyane uthi ukholwa ukuthi ipolitiki yakuleli isabadinga njengezingwevu ezindala ezalwela inkululeko yalelizwe. uJiyane usho lokhu emva kokuba ejoyine iqembu MK Party ebonakala ikhankaselwa nayilowo wake waba umengameli wezwe uJacob Zuma. Okwenzekayo ke njengamanje ngokwepolitiki
ngijoyine inhlangano umkhonto wesizwe party ngikade sengihoxile nje kwapolitiki isikhathi eside ngijabule kakhulu ngoba kuvuse usinga kimi lokuthi ngiyi-freedom fighter umsholozi uthema ithatha leli gxathu ngabona ukuthi it's an idea whose time has come isu nomqondo isikhathi salo esesifikile impela ngoba ipolitiki yakithi iyadinga ukuthi ingwevu ezalwela inkululeko zibuye. Udokotela uJiyane uphinde waveza ukuthi ukujoyina kwakhe leli iqembu elibonakala linesasasa kubantu abaningi kuleli akusikho ngoba ebheke izikhundla. Kuzokhumuleka ukuthi uJiyane maningi amaqembu ezepolitiki aseke aba yingxenye yawo okuhlanganisa iPAC, iAFP, iNADECO kanjalo neDA. Ingathi njengamanje ngisebenzela umkhankaso wemkhonto wesizwe. Cha angisazimisele ukushudulisana nezingane ngibanga ikhundla. Uma umkhonto wesizwe ungaboni ukuthi ngiyadingeka akuyona inkinga leyo futhi awungikweleti lutho umkhonto wesizwe. Exoxa nethimba lezindaba uJiyane uthi lolu khetho lukazwelonke lwalonyaka kubuke kuzoba olushube kakhulu emlandweni ngenxa yokusungulwa kweqembu iMK Party. Kuzoshikisha ufuthi ngempela ngoba umsholozi ulethe kuzoba ne tectonic changes, kuzoba nokuzamazama kwezwe. Ipolitiki njengoba siyazi isiyawushintsha manje. Uyazi nje ukuthi umsholozi uthe eqala nje ihlwele ezizela zona zingashelwanga zingakanani. Sisazosebenza ke sikhankasa uzazobona ke impela koshikisha ufuthi. Amaqembu amaningi ezepolitiki aseqalile ukuzilungiselela ukuya okhethweni nokulindele ukuthi umengameli wezwe Cyril Ramaphosa amemezele usuku oluzosingathwa ngalo ukhetho. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Baxeka indlela icala elisingethwe ngalo enkantolo abazali bomntwana owanukubezwa umakhelwane maqede wathola ibheyili. uLouis van der Steen wasesiphako kwinoliseningizimu nelikamthaniya uthi umntwana wakhe neminyaka eyisishiyagalombili usale eyisigqila sokubuka amavidiyo ocansi njengoba ubaba wakamakhelwane efundise ingane yakhe ukubuka lamavidiyo waphinde wayinukubeza ephindelela. Ekhuluma neziko lezindaba uLouis uthi ngenxa yokwesaba sebemyekisile kumntwana wabo isikole ngoba ke bazi ukuthi umsolwa engenzani kumntwana nakubona ke njengoba ke echanasa ngaphandle. Uthi sekuphela unyaka bathola ukuthi umntwana wabo neminyaka eyisishiyagalombili unyukubeziwe nokwaphinde kwamshiya isigqila sokubuka amavidiyo ocansi nokuyintathu wayifundiswa ubaba wakwamakhelwane. uLouis uthi bahlukumezeke kakhulu ngesikhathi bethola ukuthi umsolwa uthola ibheyili. Lona wesifazane sekwaphoqa ukuthi umntwana wakhe amyekise isikole. It's been a year of turmoil since we found out what was done to Emilia. And to find out that he got bail, firstly, I felt let down as a parent by the judicial system. When it comes to that, he should be in jail. But how are we as citizens supposed to feel safe? I mean, I can't even send my daughter to school. That is how negatively impacted she is from this. Iqhuba uthi uzizwe ecekelwa phansi igumbi lokululeko ngokwengqondo esibhedlela iPortchepston njengoba umntwana wakhe engakaza athola ukwelulekwa. I feel let down as a parent as well by Portchepston Hospital's psychiatric or psychologist department. Because for me to go looking for help, I need to be told if it is such an issue, if there is such urgency, go back to where you came from. I do not appreciate that as a mother. Uthi bazibona bengenalo ikusasa ngenxa yalokho futhi bahlalele uvalweni. I fear for Emilia, I fear for us. I mean, there's
this has put such uncertainty on our future. We don't have a future because of this here, yet they are living life very comfortably. And I feel sorry for where the culprit was put, because there's families there, families with kids. And who says that he's not going to try with them what he's done to my little girl? Icala libe selihlehlela inyanga izokwethwasa. Lo mbiko benwethulelwa Owezempilo wezindaba ze1KZNTV ngisenkantolo ePotchefstroom. Imeya kumasipala ithe kumxolisi Khawunda uthi imvula yakamumva ebihlasele ekuqaleni kwalenyanga iphinde yangeza omunye futhi umonakalo kwingqalasizinda yokusatshalaliswa kwamanzi okungezinye ke zezinto eziphazamisa ukulethwa kwamanzi emphakathini. uKhawunda usho lokhu kwisithangami sabezindaba ebesibanjelwe eThekwini. Lo masipala uthi uceko laphansi kwenqalasizinda eletha isidingo emphakathini kunomthelela wokuphazamiseka kokulethwa kwamanzi. Isifunda seningizimu sihlezi ku-80%, kanti indawo ezingakabi namanzi ihlanganisa kwaMakhutha, Adams Mission, Aton Park, Mfume naseFoloni. Isifunda senyakatho siku-80% wama-percent, kanti indawo ezithintekayo ezingenayo amanzi iNanda, iNtuzuma, kwaMashu, iVerulam, Trennes Park, iParkgate, iPhoenix neMandeshko. Excuse me. Ukuphazamiseka kwamanzi kulezi indawo ezithintekile kudalwe umonakalo wezikhukhula zakamuva, inqalasizinda yethu esikhombisa ukungakhophi kahle ngenxa ukuthi seyindala, nokucekelwa phansi kwempahla kamasipala kakhulukazi inqalasizinda yethu yokudluliswa kwamanzi kanye nogesi nezimidi. Umeya uthi sikhona izinhlelo eziqhubakalayo zokulungiswa kwamanzi kwezinye izingxenye zeTheku. Phakathi kwexazululo zenkinga zamanzi eningizimu yeTheku kubalwa kulungiswa kwepayipi elikhulu iSouthern Aqueduct elibalelwa ku-24 km ubude balo elayeka ukusebenza ngenxa yokuvusa kakhulu. Umasipala kusuhlinzeke isabelo zimali esingango-1.2 billion ozosiza kulolu hlelo oluzohlomula kulona eChatsworth, Shallcross, iSt Windolins, iNagina, iNorthern, iQueensborough, iWilpidad, Umlazi, eFolweni, Insimbini neGolokodo. Zonke ke lezi zinhlelo zethu zokuvuselela kwaleli payipi izokwazi ukuthi ziqale zibonakala izithelo zakhona. Silindeleke ukuthi nama kanjani ngoMarch inkampani bese appointiwe maqala uMarch ezoqala yenze lo msebenzi. Kodwa ukhona umsebenzi wesikhashana ukulungisa okwesikhashana owenziwayo okuzodala ukuthi amanzi aqale ukutholakala kuleyo ndawo engezwe amanzi esiwathumela kuleyo ndawo. uKhawunda uthi nengqalasizinda ephinde yathinteka kwizikhukhula zakamumva, kodwa ikhona imizamo yesikhashana abayenzayo ukuhlinzeka umphakathi ngamanzi. Kutho ngathi sisebenzisa isikhungo utho ngathi water treatment works ukuphakela amanzi edamini Belvedere Reservoir ukuze siwaphakele utho ngathi South Reservoir. Izakhamuzi ke sesiqalile ukuhlinzeka ngamanzi ngesikhathi ezithile. Lokhu kuyisinyathelo sesikhashana esizosetshenziswa ngenkathi amathimba ethu esalungisa ipayipi iMetcalf bulk pipeline nelinye ipayipi elithola amanzi asuka utho ngathi South Reservoir eligugulwe izikhukhula zakamuva. Endaweni yakwaXimba isidingo samanzi singaphezulu kwamanzi akhona, kodwa ke abantu abayingxenye u50% uyawathola amanzi kule ndawo. Enye ingxenye sihlinzeka amanzi ngokuhambisa izimoto ezihambisa amanzi emphakathini. Ngomgqibelo lo masipala uzoba nomhlangano nabahlali baSoweto ngathi eVerulam kanye nasePhoenix ukuzoxoxisana ngayo inkinga yamanzi. Kudebokho Sibisi wezindaba ze1KZNTV kuChannel 261 ngiseThekwini. Ake sihlabene nali ikhefu siyaqhubeka indaba masibuye. Sekubingelela siyakwamukela mongabe usanda kubukela izindaba zethu, nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Owezempilo wamukele umnikelo waseJalimane uJiyane uphumele obala ngokweseke MK, kanti usephenduke isigqila sezocansi owake wahlwenkulwa.
Amalungu ePhalamende ahambele izikole ezakhele isifunda uthukela ngenhloso yokuhlola ukuba ke izinto sezimi ngononina yini njengoba ke kuqalwa unyaka ka2024 lapho ke kuqanyiswe ukubheka ukuba ke zikutholile yini ukudlo kwanele izincwadi kanye nokubheka ke uphahla ikakhulukazi njengoba ke kuke kwaba nezikhukhula ezihlasele lesifundazwe. Amalungu ePhalamende ahambele izikole ezakhele isifunda uthukela ngenhloso yokuhlola isimo njengoba sezivuliwe izikole. Silethela ukubheka izikole ne state of readiness so nyaka uka2024 academic year siyabheka ukuthi izikole sezithole yonke into ezidingayo for lo nyaka nokuthi uhlelo luzohamba kahle lwezemfundo. Sikhethe izikole ezimbalwa that will go to and do this work like we are here now at this school. We want to check whether the school has received learner, teacher, material, study material, whether they've received their allocation for a national schools nutrition program, ukudla, for those schools that are in the lower quintiles, ama no fee paying school. Siyabheka nokuthi izikole ezinothisha abanele. Sibheke futhi nokuthi ama support staff akhona na. Because isikole akusabothisha bodwa no principal. Ne support staff mele sibe khona ama teachers assistants. Ikho lokho sikuzele la ukuthi sizo check ukuthi yonke into ime ngomumo. Bebamisene nomnyango wezemfundo kwaZulu Natal bazophinde behlola izikole ezikhahlanyezwe izikhukhula ukuze bekwazi ukulekelela. Sizela ne department because thina si uPhalamende senza i-oversight. Kodwa i-department ine responsibility yokuthi la kube khona nomonakalo because of ama floods they must see how they repair the damaged infrastructure